Awusinibingelele sinamukele bantwana bekhehla. Mkhulu nogada lo abaningi ngeke sebeyamazi. Namhlanje sizokhuluma indaba enkulu, sizokhuluma ngomuntu omkhulu kakhulu uMdlebe. Sizokhuluma ngoMdlebe ngani zakwethu. Abantu ngesiLungu banye bathi ulokhuzana dragon's blood. Nge-India bathi deadsman tree, okusho ukuthi isihlahla sendoda eyafa, isihlahla esijule kakhulu ngani zakwethu. Kodwa sizosihlahlela sikhulume ngaso sithi ukujula kancane, sizama ukudibhanka lento enokukhulunywa ngabantu ukuthi isihlahla sidla abantu kanjani njani. Mawukuthi-ke uyaqala ungena kuleli khasi la ekhaya, sizocela ukuthi u-like uphinde usubscribe ukuze next time masiphinde si-upload stuff ukwazi ukunotifyeka ngapho ngakwena. Bafowethu, uMdlebe isihlahla. uMdlebe isihlahla esikhona ezweni, isihlahla esinamandla, kodwa asinawo amandla okudla umuntu. One, leyo nto ofuna siyazi. Number two, uMdlebe awukhaliso kwembuzi. Number two, lowo ofuna siwazi, iqiniso ongekwazi ukulishintsha. Anginandaba ukuthi abanye abantu bathini, cause abantu bakithi bakholelwa kakhulu enganekwaneni, abafuni uqonda iqiniso njengoba linjalo. Ngizoyichaza zonke lezi zinto ukuthi ngishiswe yini. Number three, lento yokuthi uMdlebe udla iy'mbuzi ney'lwane akulona iqiniso lelo. Nokuthi uma ukwasondela kuwona uyashona kwasha kwacima, akulona iqiniso lelo. Okuliqiniso ngomdlebe ukuthi uMdlebe uwumuntu onamandla. Given ilokhuzane, i-compound ekuwona okuyi-compound ebaluleke kakhulu, le eyenza ukuthi kube nale substance ebomvu engathi igazi, yenza ukuthi leya nto leya uMdlebe ube namandla okulapha izifo eziningi ezahlukahlukene. Okusho ukuthi ngathini, ukhiye ovula zonke iy'nkinga ezikhona, ungumavula kuvaliwe. Uyakwazi ukulokhuzana ukuxazulula izinto ey'suke zifasile. Ngani? Ngamandla onikezwe wona lo muthi lo, noma namandla onawo ngesimo sama-compounds. Ngoba uma uzobheka umila ey'ndaweni ey'harsh, ey'ndaweniey'-dry, ey'ndaweni ey'namatshe. So uyakwazi ukubekezela ey'ndaweni ngathini, ezingekho favorable for ama-plants athile. So uMdlebe uyakwazi futhi ukuthi usebenze emakhambini okudonsa imali. Uyakwazi ukwenza lokho. Ngani? Ngoba unale character ye-dominance, unale character yamandla, le character yokulida, le character yokuphatha, ngisho kanjalo. Okay, number three, uMdlebe unayo imikhuba. Uma ngikhuluma ngemikhuba, ngikhuluma uma ngabe sesiwusebenzisa ngamakhubalo, sesiwuthaka emakhubaleni, sesikhanda izinto ey'njengey'gubhu. Ngizoyichaza zonke lezi zinto ukuthi zenzakala kanjani. Okay, number one, ake sihlehle futhi sibuyele emuva. Kwenzeka kanjani ukuthi kutholakala amathambo phansi kwesihlahla somdlebe uma ukuthi uMdlebe awudli iy'lwane nabantu? Ngizokucacisela nje mkhulu, ungavumeli abantu bakudidise. uMdlebe unosiko, njengoba sazi ukuthi iy'hlahla zinosiko oluthile omuthi uma uyozikha ufanele ulisebenzise. So uMdlebe njengoba uyisihlahla samandla, uyisihlahla sokuphoqa, uyisihlahla segazi kahle kahle, into esiye siyisebenzise ukusacrifice noma ukunikela kulolu hlobo lesihlahla kusetshenziswa isilwane, kungaba imbuzi noma inkukhu, kodwa kuye kusetshenziswe imbuzi kakhulukazi. Ngobani? Ikhombisa amandla and imbuzi ihambisana kakhulu nemimoya ngani zakwethu. So lento lena-ke abantu bafike banqume iy'mbuzi lapha phansi kwalesi sihlahla lesi. Ingakho uzofica amathambo, ngoba umuntu uma enqumile imbuzi lapho kuleso sihlahla lesi, isuke iwumnikelo, akeze ukuhamba nayo. So kuzoba namathambo phansi kwaleso sihlahla, kuzoba nenqwaba yamathambo phansi kwaleso sihlahla. Iyona nto eyenza ukuthi kube namathambo. Abanye bengafika ngisho nenkomo, depending ukuthi umuntu ukholelwa kuyini kuleyo nto le asuke ezoyenza. Bese kuzothi kwenziwa yini ukuthi uMdlebe pho uvikeleke noma ubiyelwe? Into eyenza ukuthi uMdlebe uvikeleke, ngike ngasho ukuthi unamandla okulapha izifo ey'ningi, and unamandla okusebenza ezintweni eziningi uma sekuziwa ekulashweni komuntu, even ema-laboratory bayawusebenzisa. So
kufanele ukuthi uvikeleke ngani ngoba la eMzansi siney'hlahla ezimbalwa zomdlebe. Umdlebe ukhona ko-India, bayawusebenzisa kakhulu, utshalwe ngisho emagcekeni kwezinye iy'ndawo, ngisho iy'mbuzi zidla phansi kwawo, abantu bayathamela phansi komthunzi wawo. Yinto nje bafethu eyimvelo engeyona inkinga ezweni. Number 3, omunye umuntu uzothi kunabantu abake bagaya mhlambe iy'gubhu bafaka imidlebe ekhaya kwafikwa kanje kanje. Ngizobuya futhi lapho ukuthi kwenzakalani. Since umdlebe uyisihlahla samandla noma uyikhubalo lamandla, kudingeka ukuthi umuntu owuphethe ekwazi ukuphatha amandla. Ufuna ukwazi ukuphatha amandla ngoba amandla omdlebe ahambisana nolaka, ahambisana ne-dominance. So wena into ezokwenzeka lesikhathi usuthola imali noma ungenelwa imali, uzoqala u-act-e ngenye indlela, ucabange ngenye indlela, usuyibona sekuwuwena umuntu okwazi ukwenza izinto zenzeke. And le nto le izolidela ekuthenini emndenini wakho ungabe usaba umuntu othandekayo noma ungabe usaba umuntu othembekile, ngoba ngapha izinto zakho zikuhambela kahle, abanye abantu ziyabamoshakalela izinto, izinto zabo ay'hambi kahle. At the same time wena futhi awukwazi ukubasiza ngoba wazi ukuthi uwena okwazi ukwenza izinto zenzeke. Iphinde futhi lento izoncika kakhulu ekuthenini lo muntu obekunika lolu hlobo lwenduku noma lo muntu obegayela le nduku, iziphi izinto akunike zona noma izinto akutshele zona, imfundiso akunike yona ngokuphathwa kwaleli khubalo. Ngoba omunye uzokutshela ukuthi ungamsizi omunye umuntu wasekhaya ngemali yakho. Leyo nto iyimfundiso kamelaphi, hhayi ukuthi iwumthetho womuthi. Imfundiso yamelaphi leyo, imfundiso yomphathi womuthi, ngoba abantu bahlukene kabili abantu abaphatha umuthi. Kukhona inuku, kuzoba khona inono, noma khona idlabha, kuzoba khona inono ekuphatheni komuthi. Lokho sizokuchaza evidweni yethu elandelayo, but ngisafuna ukuchaza nje indaba yomdlebe. Anginawo umdlebe, angifuni uqamba amanga, anginawo la esigodlweni, but umdlebe ngawuthola if ngi-serious ngawo, ngiyimisele ngawo. Angithandi ukuwusebenzisa ngani, ngesimo sani sensila yawo, le engizama ukuyichaza kunina ukuthi ihamba hamba ikunikeza inkinga mawukuthi uwumuntu wenhliziyo ehlambulukile, uwumuntu wenhliziyo emhlophe, ngoba umdlebe uyaphoqa izinto, uyaziphoqa. That's why uzoba nenkinga, yebo leyo nto leyo. But anyway, isihlahla lesiya ngane zakwethu esingenankinga. Inganekwane le ekhulunywa abantu abayiyeke, ayizukusisiza ekugcineni kwakho konke. Kufanele siqonde iqiniso ngekhubalo. Siya-understand ukuthi ikhubalo liney'mfihlo, linezinto elizenzayo esingesikwazi ukuyi-understand-a thina, but asingakhulumi inganekwane, yabo. Umdlebe nje isihlahla siyasetshenziswa kakhulu, ikakhulukazi ko-India siyasebenza kakhulu lesa sihlahla ngoba banalento abathi i-Drakensberg resin. Bazoba nelokhuza i-Drakensberg sage, lapho kusuke kuzothathwa impepho icwiliswe kulelokhuzane, kulamafutha elokhuzane omdlebe. So ngani zakwethu, umdlebe isihlahla nje esiphathwayo esingenankinga, kodwa mawunaso I can assure you izinto osukuzenza ngawo zizokwenzeka. Fana nazo lezi zihlahla ey'fana nomhluma kaNhloyila, iy'hlahla ezinamandla lezo. Kuzoba nemiyezane. Umyezane umuthi onamandla kakhulu ngani zakwethu. Nelokhuzane, intumbadlozi, umuthi onamandla nalowo futhi ngani zakwethu. Kufanele niyazi leyo mithi leyo ukuthi imithi othi noma uyisebenzisa iyodwa ikunikeze imiphumela enamandla, kodwa ifuna ukubhalansiswa ngandlela thize ngoba iyimithi yamandla, iyimithi yemfihlo. Ngizonichazela ngani zakwethu indaba yokwehlukana kokugaya ukuthi khona inuku, khona inono. Lokho kodwa sizokuchaza evidweni yethu elandelayo ukuze sigweme ukuba nevidiyo ende kakhulu. Ngibonge bafowethu kubantu abakholelwa emsebenzini engiwenzayo nabantu abakholelwa emakhubaleni engiwakhiphayo. Ngithemba ukuthi ayanilekelela ingane zakwethu. Uma ungasizakalanga, ungapheli amandla, uzame nangenye indlela. Angirekhomenda ukuthi uzame ukuphoqa izinto ngomuthi. Mhlambe mawukuthi ngunikile umuthi wabona kungenzeki, ngaphinde ngakunika umuthi kwangenzeka, kuye kufanele senze ngenye indlela emva kwalapho. Akufanele ukuthi silokhu esiphresa entweni eyodwa ngoba ekugcineni kwakho konke kufanele usizakale, singalwi nento esingayiboni. Umkhulu nogada ngane zakwethu, akekho omunye. Uma umdinga uzomthola empangeni endaweni yaseNtambanana. Amaphupho asiwachazi ngane zakwethu. Ngicela ukukubeka lokhu, amaphupho asiwachazi ngey'zathu ey'thile. Nokuhlola online ngisamile indaba yakho ngey'zathu zami ey'thile.
Ngizocela abantu bangi-understand-e indlela engisebenza ngayo bafowethu. Kodwa anyway, ngiyabonga kakhulu i-support. Kuningi esengikuzuzile ngokuba kanye nani nokusebenzisana nani bantwana bakwethu. Ngithemba ukuthi nani iy'mpilo zenu ziyoshintsha. Kungabi ukuthi kushintshe yami kuphela, neyenu impilo ayishintshe bafowethu. Okuhle Dlozi.